Singabahlali base South Africa sinenkinga enkulu yokuthi njalo uma siphuma sizolwela i-country yethu siliswe abanye abantu abamnyama abafana nathi. Kunjenje nje la sivinjwa amaphoyisa, asikwazi kwenza lutho. Abantu akhona lodwa lomlungu uzubona ukuthi bafuna ukusiqhatha njalo singabantu abamnyama, sibukane kabi. Kugcwele wona abantu bazosilwisa kubi, asikwazi ukufika lapha siyotshela iAfrica ukuthi eAfrica siyahlukumezeka, because this is our country, this is our continent. Beze la bazozwa inkinga esinazo, bafuna ukusivalela singabonakali, kube ngathi yonke into ikahle eSouth Africa, sibe sihlupheka kangaka. Sizothi no namhlanje, sithi namhlanje omama laba babona bengaka begcwele la, sizothi hayi egameni lethu, not in our name. Asizukuvuma futhi nezingane zethu sazoyifundisa ukuthi izwe liyalela, ngoba njengoba silana nje ingoba ingane zethu siyazazi ukuthi kufanele ziyohlacasha emva kwey'keti zabelungu, kanti akunjalo. Ukuze sikuthole esikufunayo sizazogcwala imigwaqo. Bayathanda abathandi, bayasivimba noma basivimbi, umlayezo siyawusa lapho kufanele ukuthi ufike khona. Amandla. Oh, igama lami nguZandile ngwakaneni isibongo, ngihlala khona la eThekwini eNanda. Isikhalo sami la ukuthi kushintshwe i-constitution yase South Africa nokuthi kunyuke imiholo yabantu njengoba nje isemazingeni aphansi, ne-social grant, bese kube ukuthi i-VAT nje inganyuki njengoba bese kuvelile ukuthi ayinganyuki ke yona. Into esisicasula kakhulu ile GNU eyaba khona yokuthi sithathelwe amandla, sithathelwe inhlangano ezenze umbimbi. So thina njengabantu abamnyama ke sila nje sizokhala ngezinto eziningi la ezenzakalile. Cha, bengekho.